ayikho into angayifuni njengomntwana womfana. Because usathane wazi kahle kamhlophe ukuthi meke washaya lo mntwana womfana ebuncaneni bakhe, ifamily ayikho kuye. Ama problems obaba bethu abangene kuwo nesibabone bekuwo, ama problems ukuthi bazalwe babantwana babafana. Genesis chapter 9. Genesis chapter 9. Cela ningifundele verse 24. Genesis chapter 9 verse 24. Uma kuthiwa umyalezo wami namhlanje nguphi isihloko, bengizothi Kul'khuni ukuba yindoda. Bese ngiqhubeke ngithi wes uyinkosana noma makuwena umdala. Funda. Verse 24. uNowa waphaphama ekudakweni, wezwa lokho ebikwenzile. Funda uhleli phansi ufikile. uNowa waphaphama ekudakweni. Awuzwe nje lo baba uyiphaphamela ekudakweni kwakhe. Ubaba lo baba kade eyidakelwe nje, wayiphuzela yena, wayidakelwa yena. Kodwa iBhayibheli livele liqhamuka selithi waphaphama ekudakweni. Akadakiswanga umuntu, uyidakisa yena eyedwa. Akakhunyulwanga umuntu, uyikhumule yena eyedwa. Hallelujah. Walona siyathola ukuthi amadodana akhe kwenzakalani ngesikhathi edakiwe enqunu. Siyathola ukuthi wahlekisa ngayo uyise. Hallelujah. Amen. Siyathola ukuthi abafowabo bakahamba bazama bona ukumvikela uyise. Siyezwana bazalwane. Kodwa kusalayo ukuthi uyise wayidakiswa yena. Uyena owaphuza utshwala, endazi kahle kamhlophe ephuza utshwala uzodakwa. Waphuza utshwala wadakwa, wayikhumula yena. Mase iBhayibheli lithi wezwa lokho ebikwenzile kuye indoda. Wathola ireport ukuthi kwenzekene elele edakiwe eyidakiswe yena ya. Wathi makaqalekiswe uKhanani. Nayo ke inkinga ke yalo baba. Abe isigqila sezigqila kubafowabo. Imani. uKhanani ubekhona yini? Kwenzeka yonke lento ubekhona uKhanani. Hallelujah. uKhanani abengekho nokuba khona. uKhanani umzukulu. Uyise kaKhanani ohlekise ngoNowa. Kodwa sithola sekunesiqalekiso esesizela umzukulu. Awusanibonani bazalwane? Sithola isiqalekiso esesehlela phezulu kaKhanani. uKhanani engezanga lutho. And ngineshow ukuthi akuyena kuphela uKhanani ozalwa uHamu. Surely bakhona nabesifazana, amantombazana azalwa uHamu, kodwa awaqalekiswanga, kwaqalekisa uKhanani. uKhanani engezanga lutho. Ngoba Kul'khuni ukuba yindoda. Wes uyinkosana. Mina ngiyazwelana ngalensizwa eyithola isithatha amacala kayise. Webazalwane masizalwa ikakhulu kasabafana, sithola sesiphethe iziqalekiso zawo baba. Esasingekho benza izinto, kodwa sithole sesiphila kuyiqalekiso zawo baba. Awusanibonani bazalwane? Abonakala ubaba wala ekhaya ukuthi unenhliziyo embi. Hayi ngoba enenhliziyo embi nje, impilo emenze abe nje, nakhona futhi isiqalekiso asithole zalwa. Abekho abantu abaningi abaxolisile namhlanje. Ixolise engiyitholile njengabantu besilisa ngisho la esontweni ukuthi abekho enkonzweni. Kanti bengifisa ukuthi bawuzwe lo myalezo ukuze sikwazi ukusebenza, sisebenzele ukuthi singayishintsha kanjani impilo yakho. Khona sewuzalwe esiqalekisweni, kodwa ukwazi ukungaphili kusona isiqalekiso.
Ngicela ufunde. Fikile. Wathi futhi ubusisiwe uJehova uNkulunkulu kaShemi uKhanani abe isigqila sabo. uNkulunkulu izwani bazalwane. Lithi iBhayibheli uKhanani fanele be isigqila salaba abanye. Lo Khanani ungenzanga lutho. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma u-understanda lento uyokumxolela umalume wakho umbone ngathi uyakuhlukumeza. Kanti into emenza ukuthi abe nje ileyo ukuthi vele mayezalwa uzalwe esiqalekisweni nazo zonke izimpi abazama ukulwa nazo baba zabehlula as long as zingahlulwanga ziqhubeka nathi. Ubabheka labafana abashintsha amantombazane manje uzothola ukuthi even uyise wayebizwa ngesonto. Manje leli demon leli aliphelile ngoba lamnqoba uyise lisazonqoba naye. Kunezinto efanele masindiswa samukela uJesu siyinsizwa sazi ukuthi impi yethu ayifani neyosister bethu enkosini. Thina sizobhekana nempi uSathane la angafuni ukubona uphakamisa ikhanda ngoba waphakamisa ikhanda uyazi ukuthi embusweni wakhe kuyobonakala kakhulu. Uyazi uSathane ukuthi embusweni wakhe uzobonakala kakhulu uma nje wena uke waphakamisa ikhanda. Wena ubonakala mhlambe abanye abantu abathandisisi kahle nezinto awuzenzi kahle kanti usempini uyalwa. Endenye izinto uSathane azenzayo siyababona abantu besifazane baba nabakhokheli bayayihlambulula inkinga zabo bayibika abesilisa abanangisho abakhokheli. Inkinga imzukazuka yedwa abone kulula ukuthatha intambo. Iproblem ukuthi uyalwa. And you will never win leyo battle as long as uwedwa. Awusoze wayiwina. Izokuhlula, izokunqoba nabantwana bakho nabo bafikele kuyo nabo iphinde banqobe nabo. Uthiwa uNkulunkulu amandise uJafethe ahlale ematendeni kaShemi uKhanani abe isigqila sabo. Still ngangcono mhlawumbe lo baba uyisho kanye lento. Mhlawumbe ngabe ngithi uphahlukile mhlawumbe esane babhalazi mhlawumbe ngazi. Manje ulibele phinda lento. Laba abanye bayabusiswa yena kuthiwa yena uyaqalekiswa bayabusiswa laba abanye yena uyaqalekiswa yisithu uSathane. Ngiyacabanga ukuthi asemasibheka sibone ukuthi kwi-generation kahamba kuzophuma enye into kungcono aqalekiswe uKhanani aqalekiswe angabokhuluma ngisho ukukhuluma. Awungifundele Exodus chapter 1. Exodus chapter 1. Ungifundele verse 15 no 16 no 18 no 22. 15. Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebrukazi. uFaro lo Igama lomunye wabo lalinguShifira elomunye linguphuwa. Yathi nxa nibelethisa amaHebrukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha uma kuyindodakazi anoyibulala uma kuyindodana anoyibulala kepha uma kuyindodakazi iza kuphila. Anizwe nje lento. Webantu besifazane ngiyacela niba understand ngabe obhuti benu ngabe omalume benu ngabe obaba benu bazalwe lenkingeni laba bantu. Abantu uSathane angafuni ukubabona. La uFaro inkosi uFaro ikhuluma nababelethisi ikhuluma nama-midwives ukuthi uma bebeletha laba besifazane bamaHebheru make sure ukuthi maka umntwana wentombazane niyekeni aphile. Kodwa uma umfana hayi angaliboni lapho.
No wonder emhlabeni abantu besifazane bebaningi kangaka. Baningi abantu besilisa usathana enza show ukuthi abaqali ngisho uqala uhlale eziswini. Zoma ba. Ngisho uqala. Ngoba wazi kahle kamhlobo uma kube umntwana womfana. Wakhula wabamba imfihlakalo kaNkulunkulu. Uzoba dangerous embusweni wakhe. Uzoba dangerous embusweni kaSathane. uSathane uyayilwa lelo. Thina sithi sibona ngisho ngane embi. Umfana intombazana. Ubobheka ukuthi uyena mupho oqala umntshontsha aqala ushukela. No, kumfana nje intombazana bebabili ubabheka ukuthi uyena mupho oqala umntshontsha ushukela la ekhaya. Ilo mfana. Enganikezwanga nje athi ukuthatha ushukela athi ukuthatha. Yini indaba ngoba nomeseze awufundi ba 18. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza bebelethisi yathi kubo, nenzeleni lokhu nasindisa abafana na. Yabona mangase kuthiwe mhlambe uthola isihloko sesibili sale myalezo wakho nasi. Nenzeleni lokhu nasindisa abafana na. Ngoba leli iBhayibheli lababelethisi babemesaba uJehova. Babadedela besifazane bamaHebheru ukuthi abaqhubeke bazale izingane zabafana. Uthi uFaro nazi izingane zabafana ngiyayibona ziyazalwa bathe weFaro labantu besifazane bamaHebheru bayinkinga kabi ba strong kakhulu. Bathi bafika ehlabeni sokubeletha bafika sebeyiphethe ngezandla zona izingane. Sebeyibelethe bona sikwazi. Hallelujah. Uthi nikwenzeleni lokhu ukuthi kuzaleke abantwana babafana. Akakufuni ungakozalwa, akakufuni noma sewuzele. Uthini 22? uFaro wayesebala abantu bakhe bonke ethi, bonke abafana abazalwayo anobaphosa emfuleni, kepha amantombazane niwasindise onke. Hayi bosisi bami. Hayi kabi. Impethu ayilingani. Hamba esikoleni nje bengena abantwana bezokwenza ugrade 1 bonke. Musu uyobabheka sebenza ugrade 12 bonke. Ubheka ukuthi bangakanani abesilisa abadropile. Ama drop out esilisa bangakanani. Inkinga yinye basempini abantu bayalwa. And impi yabo ayilingani abantu besifazane. Kul'khuni ba yindoda. Wes uyinkosana. Impethu ayilingani bazalwane. Impethu ayilingani, ayisoze yalingana. Ngoba uSathane uyazi kahle mhlawumbe uma eshaya indoda, mesha umuntu wesilisa, ushaya ifamily yonke. Mesha nje umuntu wesilisa ushaya ifamily yonke ngoba noma ngabe ungakhula ke uyekelwe ukukhula, kodwa yithi sewumdala sewukhula, usunonkosikazi nezingane bangakutholi ukuphumula la ekhaya. Bayithole sebengene ezimpini eziliwa uwe nesitha sakho nezitha ezazilwa nobaba bakho bayithole bona sebephenduka izitha la ekhaya kanti impi ayiqondile kubo impi iqonde sitheni leso lwana kodwa bayithole sebe affected. Ngisho sabizi altar call la kusindiswa abantu abawu10 5 abafana 5 amantombazana. Siphinde siba-check this time next year. Uzothola mhlawumbe kuselwe yedwa umfana. The rest abasekho bese kusele namantombazana. Yini indaba ngoba ephuma la. Uvela hlangana nentombazana kade ayishela ingamfuni. Ivelithi amsakwazi. Sengalahlana namba yakho. Ephuma la. Kade simenzisa umthandazo wokuvuma ngoba isitha asikufuni ukubona uveza ikhanda. The very same lady engafuni ekade ihleba ngayo bangani bakho ukuthi ayifuni kodwa ngoba suwamngela uJesu eyinkosi nomsindisi uvela uhlangane nayo. Ujabula ufeke nayo kanti
Seyiyona into. Ujabula ufa. Kanti sekuyiyona into. Izokukhipha lento othi uyayiqala khona uma uyayitshela ukuthi yazi ngiphume esontweni. Ivele esontweni wena. Bekithi uhlakaniphile nje. Awuna uboni kanti usho ukuya esontweni ungahlakaniphi. Hayi bengithathwe nje omunye umzala bengithathwe umzala futhi nje ngiphinde ngiye lapha God. I-problem yizimpi isitha sakhe siyazi ukuthi uma eke wamukela uJesu eyinkosi nomsindisi kuzoba ne-problem embusweni wakhe. So the best way ukuthi amshaye ikhanda elingakaveli. Ngiyazi mhlambe mamdlamini mhlambe lapha kulesina imthandazo etholakala kakhulu. Imthandazo yomama becela ukuthandaziswa ngamadodana abo. Ngesizathu sokuthi ama problems ababhekana nawo. Usathana uthi noma ngabeke angakhula. Kodwa kathi ekhula, sisheshe simfaka otshwaleni nje, sesemncane, semncashe sesimfaka otshwaleni, esemncane sesimfaka otshwaleni. Ngisho ngambuzo lo tshwala ukuphuzelana ayakazi, kodwa usengenile khona isitha inkinga isitha. Siyazi kahle kamhlophe ukuthi uma esotshwaleni ingqondo yakhe isikhathi esiningi ohlezi kungeyona yakhe, kuyingqondo yotshwala. So akahlezi enza izinto zengqondo yotshwala, hayi zengqondo yakhe, akahlala otshwaleni. Kul'khuni ukuba yindoda. Wesikakhulu uma uyinkosana. Kul'khuni ukuba yindoda. Kul'khuni ukuba yindoda. Kwezemfundo mase kuthiwe la akuphakame abantu abafunda umatric bawuphasa. Ungabona thina madoda. Ungasibona sihleli phansi. I-problem hayi kabi angihlekisi ngizwe kahle bazalwane. Angihlekisi ngale. Ngizama ukuveza ukuthi isitha sazi kahle kamhlophe. Meke wafunda lo muntu, ingqondo yakhe izohluza, uzothola ukuhlakanipha. Lo muntu bekwafunda, ikusasa lefamily yakhe yonke lizoba right. Angimshaya ngafundi. Isitha senza ukuthi uzalo usasesikoleni umfana. Ukhulele isasa esikoleni. Yes, isitha. Because isitha sazi kahle amhlophe ukuze sibe nawe kahle kufanele sikukhiphe la esikoleni. Uthi usathi uyafunda nje kusho bona ekhaya uthi uyafunda ukuthi ukhulele isini. Izokudliwa ubani ngani? Phuma esikoleni. Kusho bona uphume esikoleni hayi akuwena lo kwisober mind yakho owenza ukuthi kube khona izisu ezikhona ngenxa yakho. Isitha esiyangimshaye angafundi ngisho ukufunda. Isitha. Ngisho omunye ke bandla mhlambe eke nje wangazwana nabo utshwala. Isitha senza sure ukuthi ngisho emsebenzini ke la sebenza khona kuba nendiya nje lemchuluzayo. Uyibuza le ndiya chuluzana besifazana. Le busy chuluza wena umuntu wesilisa. Oh Jesus. Isitha sikusebenzela ukuthi uvele unyukele ushukela, ushiselwe igazi, usithelele mama emsebenzini God. Isitha. Baze basho ngasekhaya unola kufuza ubaba omncane ngakho. Unola kufuza uyise. Baze basho abadala kodwa umshayeleni ngoba noyihlo naye wenza okufanayo naye washaya indiya emsebenzini naye waxoshwa. Kodwa yini nje yiziphi esayibhekene nobaba wakho zamnqoba seyibhekene nawe futhi izomnqoba as long as uJesu engekho empilweni yakho. Ngiyacela bo mama bami, bo sisi bami, ake nizame ngayo yonke indlela ukuthi nithi ukuba softanyana kulabantu besilisa bathwele kanzima. Hayi bathwele kanzima. Uyazi ukuthi wena wazi ukuthi ngokushayeka kukamfowenu abashana la ekhaya ngibakuthola umphumulo. Exoshwe nje emsebenzini umfowenu, exoshwe yena emsebenzini. Angithi uhleli la ekhaya. Endimethi yakubuka vela bona umuntu ozombambisa kulo muzi.
phela yena ifuture ayisekho yena kuyena uyazi ukuthi mancane bathi ukuthi abe nawo umuzi the best way ukuthi abe nomuzi yilolo la ekhaya akakuthukuluze wena akakuthukuluze azaxoshe la ekhaya uphuma uhambe ukuze akwazi ukusala ngokukhululeka isitha isitha futhi sivela senza ukuthi umngane wakhe ashone labazali inherit umuzi wakubo na ubone na ukuthi akazi nami mangaze inkinga udadewethu na ndoxakile udadewethu angimthukuluze uyamthukuluza udade athukuluza abashana athukuluza udade abazabona ngivele ngeflat udade wabe flat nakhona uyitshela ukuthi uma esethole lo muzi wahlala yena yedwa inkinga zakhe izophela zithi inkinga nakamhlophe avela thola into besheshayo ithi into basiphuthume kuba Malunga siyabhala manje ngifike nami ngibhale nami kuyashesha ngibhale hawo sewuqala kweinkinga njalo uSathane wayazi kahle kamhlophe ukuthi uma kuke kwazalwa lezi labantwana babafana kuzovela uMoses he knew ukuthi kuzozalwa uMoses and uMoses uzokwenzana embusweni wakhe kuFaro uSathane wayazi kahle kamhlophe so akuvinjwe lezi ngane kungazalwa ngane yomfana ngoba uSathane bazalana uSathane kuphela uke wahlala emazulwini wazonke isystem yakho uyazi uyakwazi ukumbona umuntu ogcotshiwe nje ezala lo problem yalona ugcotshiwe ukwazi uyafila lokuSathane ngoba wayazi lento uMoses engakozala uFaro wathi uFaro kubulawa ingane zabantu uMoses engakozala he knew noma sayize wathi akubulawe zabafana and futhi uyazi nokuthi akube nje at least nga 2 years kuyaphatha ngoba uyayazi problem yakho ukuthi ikuphi la ekhona same thing naku Jesu uJesu zala lithi iBhayibheli zadlula enkosini uHerod zathi uphilozelwe inkosi na waqala uHerod wabona nje makukhona osezelo seyinkosi kanti mina ngiyini wathi ngisizeni hambani uma nini ngamthola nibuyele kamina iproblem kaHerod ke futhi amadimoni kaHerod ayewiki kunakafara abafara ayibona lento kungakozalwa ngisho ukuzala la kaHerod yaze wathola ithi ngezazi uthonozelwe inkosi amanga noma wayesegula yini no amanga noma wayesegula but he knew ukuthi uma sekhonozelwe seyinkosi umbuso wakhe uyaphela so akavimbe lo ozele oyinkosi webo baba bami webafowethu izimo endlula kuzo nezimpi endlula kuzo uSathane akafuni ukuthi niveze ikhanda ngoba wazi umenakalo enizowenza uSathane wazi kahle kamhlophe insizwa meyasindiswa insizwa idlala ensindisweni insizwa idlala meyasindiswa kahle insizwa yamthola kahle uJesu ayidlali ngisho sedlala iba serious kabi insizwa uSathane wazi kahle kamhlophe uzokwenzana embusweni wakhe mina ngiyafisa mhlawumbe masiphuma la ngesibuyele emakhaya ngesixolela abafowethu webo sisibamba esibabone behlukumeza ke understand issue yabo lo muntu mengasakhona and uSathane wazi kahle kamhlophe ukuthi as long as umntwana womfana futhi omdala la ekhaya uyena uzothetha idlozi la ekhaya so akabanje angafuni ukukholwa ngisho ngafika nithi sesisindisiwe nibe u3 basekhaya iproblem enkulu kuba yilo omdala umfana bayabona nina ukuthi ayisindisiwe kuthiwe nawe ba understand into ukuthi akasekho umuntu ozosithethela la emsamo uma sekusindiswe lo sesizoba neproblem nomsamo wethu ingakho bekudiscourage ngayo yonke indlela mawumntwana womfana ukuthi wena abanye mhlawumbe ngaphunyuka kodwa wena
ungawulingi uphunyuka ngoba isithi asazi kahle kamhlobo ne-authority onayo ingene embusweni kaNkulunkulu engakanani. Siyababona nje uAaron bephakamela uMose. Siyababona nje bephakamela uMose uAaron. Bonakala kwenzeka even empombolweni wesivumelano induku kaMose ayikho lapha khona induku kaAaron. Hallelujah. La kade kufunda khona kunikela uKhayini. Futhi uNkulunkulu vele naye angabi naye favor nje nale ndodana endala. Avela enze le encane kuyona ephakama idlule lendala. Naye uNkulunkulu naye webazalwane kukhulu ukuba indoda. Inkinga ababhekana nazo abantu besilisa zinkulu kakhulu. Mawubheka ukuthi bangakanani abantu abayilengisayo nabayibulalayo uzothola ukuthi abantu besilisa isikhathi esiningi. Ngoba mawumuntu wesilisa une pressure yokufanele uprovide la ekhaya. Sizwana bazalwane? Amen. Mawumuntu wesilisa une pressure la ekhaya wena ufanele uprovide. Manje njengoba ufanele uprovide usaza ngingake ekushaya usayelapha yaphansi ukuze ungabi nawo amandla okuprovide. Mawusungasenawo amandla okuprovide already i-self-esteem yakho isilapha yaphansi. Ngisho ukuthi kuyahlangana la ekhaya kuyakhulunywa uthi nje wena uyakhuluma kuthiwa wena ukhulumani ke wena ukhulumani uzofakani futhi omdala uzofakani na ubonza yiki into ozoyifaka ngcono vele uthume ngoba usathane uyazi ukuthi mawunabo okuthanyana kokufaka uzophola la ekhaya uzolead i-direction la ekhaya. Usathane uyazi abantu besilisa ibona bane-direction. So fana kushaya usathane uyazi abantu besilisa ibona banombono. Fana udala ukuthi umbono wakho ngotshwala nezidakamizwa ukuze ungabi nawo umbono ophusile. Njalo uma uvula umlomo uthi hawu sephuzile utshwala ngeke ngamnaki lo ngamnaki bashaka ngamnaki lo. Bazalwane ngiyacela ukuthi masithandaze ngisho uwedwa ubathandazele abafowenu ngisho bengakufuni wazi abakufuni ubathandazele ngenxa yezimo abadlula kuzo. Uthandazela abantwana bakho ngenxa yezimo abadlula kuzo. Usathana akabafuni ngobrother oyedwa ubrother oyedwa owamukela uJesu eyinkosi nomsindisi. Bazalwane abantu abazosindiswa lapho ama open air azobekwa abo house to house ubrother nje oyedwa mase sindisi ubrother uba namandla okwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So usathana akakufuni ngisho usindiswe. Kwesinye isikhathi sizonde abantu abarong. Sazonda abafowethu angabakhulumisa abafowethu. Abantu abarong. Ngoba ipressure umuntu wesilisa la ekhaya ngisho ngababaningi la ekhaya abazali meke kwangasebenza abazali iproblem isisele nawe nankosana ufanele uzame ubone ukuthi wenza njani. Uma kuthiwa fanele uzame ugcina uphanda. Mawuphanda ugcina wenza ubugebengu ngoba iproblem usufuna kube khona okudliwa la ekhaya. Akunkunzi esibanjwa yona sibanjwa abantu abazama ukuyoprovide emakhaya ngenxa yepressure impilo ifake kubo nokuvukelwa kwabo usathana. Mase kuthiwa kakhulu iqiniso lomuntu ubamba inkunzi angakutshela kahle athi ayifowethu ayinikeze le phone yakhe akunike mfowethu naphi kuyabheda ngifuna ukuyoyidayisa ukuze ngithole isinkwa engizoya nasekhaya ngoba nasekhaya bambuza njalo ukuthi ufakani la ekhaya. Ngiyazi ukuthi uphelile manje. Awukho. No, bayazi izimo abadlula kuzo. Bayazi. Izimo abadlula kuzo. Ngisho sewuthi uyaganwa ke manje mamdlala.
Usuyinsizwa usukholiwe ke wathanda uJesu ke usuthi yagana uthi sister thizeni usister thizeni nelist engako yezinto ayifunayo. Uthi yabona lethiwa 1 2 uphelele ku4 vele ubonke ayikho. Ipressure sifaka kuyona ngisho sesikhomba. No ngitshela iqiniso bazalwane. Sike sayikhuluma lento sihamba nobaba uNkosi nomfundisi uGumede waselamamvili ey'nsukwini. Sixoxa le ndaba ukuthi hey ngisho ubrother ke sethi ke sengiyathatha ke manje usister vele akhiphile stand ngakho kuno 6 pack phakathi kuleli sizobathatha abo 6 pack la sizobathatha abo 6 pack bazokwenzani yini umsebenzi wabo labo 6 pack usister unayo le list yini kuna lezinto senesikhashana hayi kubo kuna izinto ezidlala ku TV lezi zabantu abaya kubona ifamily nibona leyo ubona ifamily yoma it is my family lapha yana usister uthi ngena nje brother first question do you have a car ngizoyithatha hapi le moto kulezi izinto engaka lezi izinto engaka ezahlulo baba nami ngisazama ngisakhumuluza ngisazama bona sengifuna sengibuza imoto yipressure ke ubone le pressure lenzela ukuthi insizwa ayibondle emakhaya ngoba fanele mayiqala ukusebenza first thing eyenza fanele ithenge imoto le moto impressa umama ufuna ukudla akukho kodwa imoto ikhona futhi ke babi labo sisi ngoba bafuna nje noma yiphi imoto bayifuna mayihamba ithi besithi pha inkinga nje mayihamba fanele ithi pha mawusuthi ayikhona imoto bese bethi what can't you drive awuvela ubone na ukuthi uzoyisho le wabazalwane kulikhulu ukuba indoda kulikhulu indoda yena umuntu efanele wazi kahle kamhlophe ubrother nje uphila one day fanele ube nomuzi wakho kowakho inkinga yendoda nje inkinga leyo owasifazana akanankinga first thing meqala ukusebenza uthenga imoto owasifazana akanankinga first thing nje eqala ukusebenza uthenga imoto ashaya inwele zakhe zibe yincane ashaya indlela yakhe ndingazi ukuthi bayatshela uma bethenga imoto ukuthi makuzobe usuthenga imoto ke thenga izibuko ezimnyama uhlangana naye sefaka izibuko ezimnyama esehamba eseshayela phezulu mntana beseshayela phezulu nale list uyayibhala nje iyaqhubeka le list ayimini iyaqhubeka le list wena mawuyinsizwa la ekhaya first thing kufanele wenze show isinto asikhona la ekhaya zonke insuku kufanele kulale kudliwe la ekhaya kufanele kuphekwe la ekhaya njalo uma usaphula indaba yokudla nokupheka awukokhuluma into ephathekayo mawusuthi uyagana ngasethi unani ayinkinga manje isikhathi asikho bazalwane but now umyalezo wami ukuthi kulikhulu ukuba indoda ake siba understandeni laba bantu ke sizame ngayo yonke indlela ukuthi singabe hard kubona sithi ukuba soft anyana kubona because ipressure nezimo abadlula kuzona zinkinga kakhulu nje ukumbona nje ekhuthuza akuyona inhloso akakuthandi la ukukhuthuza inkinga lapha ya einsizweni mawugqokile khona kubiza ukuthi into oyigqokile inagama linye iproblem yakhona mawugqokile nje amagama anezibe namagama lezinto oyigqokile ngala emantombazana namnankinga nje umuntu uyihudulela amaphusha akhe nje ubona ngayo nange ayihamba kahle phela aye lapha eChina Mall abo nehili lase China Mall uze kuthiwa wazagqoka kahle wena umuntu osilisa fanele into zakho zibe namagama ipressure yempilo efaka kithi akuphathi ke khona ukuthi uyakhuluma uzama ukubeka into enesense vele kuthi ukhuluma kakhulu wena ngathi umfaka no kusho bona besifazana angiyazi angibaza abantu abayizonda kanje njengabantu besifazana akakubi inyanga yabo kuseyabe besilisa la sizobuyela kubona ngo-August
Ngiyacela bazalwane ke sizama ukwehlisa istilopho kubantu besilisa si understand ama problems abadlula kuwo mawuye ekhaya awuke nje uhambe ufike uwashela ibhuti wakho umwashela ingubo nizweleke bomama babesini mfundisi ishesha nizwile kukhala bona hayibo uyazi uma umwashela wehlisa ipressure yokuhamba ukuyofuna kwakho umuntu ozomwashela la ekhaya and lo muntu mewafika azomwashela la ekhaya la ekhaya ibona phela lababezayo nami sekuyabhala ibona mewafika nje azomwashela usuke bona uthi oh na umuzi ulahlile awungalahli umuzi ukhona washela ubhuti wakho ukumenzela ibreakfast naye azathuke ukuthi wena yes ukumenza umuntu wakho enjoy soft life through wena izolo nje kade dlala irugby nje amabhokobhoko ehlala nama waves kube wena umlethele ijuice uthi nje musumbuza isikole hamba kahle kodwa unciphisa ipressure empilo remember Monday umsombuluko uyobhekana nendiya emsebenzini hayi liphezulu kanizwile so kufunakala athole ipressure emsebenzini athole ipressure ekhaya ngiyabonga abamdlameni uyifake ngathi ngayifaka njalo lapha kulesini akuwasho ngiyacela bazalwane esiphakameni sibengeke asibathandeni abafowethu asibathandeni omalume asibathandeni abantwana bethu ngisho behlupha sibathande into ekwazi ukushaya umuntu into ekwazi ukwenza umuntu ashintshe I'm telling you lento ngiyayazi uma ufuna ukubona umuntu eshintsha nikuthanda umuntu wakhelwe ukuthi makukhona into against yena wakhelwe ukuthi ayidefend wena ungazibona ngathi ngiyaxabana njalo no uyayidefenda uyakubona ukuthi uyam-attack kanti once wakunikeza uthando umenza ukuthi arelax ake si-understand i-pressure abadlula kuyo bengakuzalwa ngisho uzalwa basuke bene-pressure abadlula kuyo uNkulunkulu uyakuthanda bafowethu uNkulunkulu uyakuthanda bobaba uNkulunkulu uyakuthanda kakhulu lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu Jesu isidalwa esisha bheka okudala kudlulile sekuvela okusha noma ngabe iziphi ezaliwa ubaba wakho zamehlula ngiyathandaza namhlanje ukuthi wena ungaqhubeka uyinqobe egameni likaJesu zonke iziphi ngoba iziphi ezisahlulile sidlulisela kubantwana bethu once asehlula sidlulisela kubantwana bethu kwesinye isikhathi kungaze kuthiwe wena awuyanga kwa-matric awufundanga ku-matric kanti i-problem ukuthi nobaba wakho naye wena kusame problem manje lezi ziphi ivuka kuwe zikwenza ukuthi nawe ungaqedi isikole iziphi esibhekana nazo usathane wathi noma esebona ukuthi uJesu usezelwe-ke manje wavele wenza ukuthi uJoseph akamlahli uMaria hallo wenza ukuthi uJoseph akamlahli uMaria kodwa lithi iBhayibheli wadinga ukuthi akuye uNkulunkulu uthule ingelosi ukuthi ungamlahli yima naye kanti sithi sasibona ukuthi sengihlulekile sezaliwe lo mfana angenze manje ukuthi angaphili ngisho ukuphilana ngokuthi uyise alahlunile thina sinakhala nje sithi uSolomon waba yisiwula wathena amakhosikazi awu-700 waphinda thatha izancini eziwu-300 kanti amadimoni ayebhekene noyise esasimazi ukuthi uyangababheki abantu besifazane elithi iBhayibheli ngisho segugile semdala
bathi inkosi iyaphila, inkosi sifile yini. Kwathiwa sinayisho, kwathiwa lethani umuntu wesifazane omuhle nimjijele embhedeni la ekhona uDavid alele khona. Lithi iBhayibheli bamjijele embhedeni uDavid wayibukela nje wakhipha isililo la ekhaya. Kwathiwa inkosi isishonile ayisaphili. Ngobani na? Ngoba ingamenza ngalutho lo muntu wesifazane. Manje uSolomon mayephila uphila ubhekana namadimoni kayise uDavid. Cela sivalele amehlo egameni likaJesu. Cela sivalele amehlo egameni likaJesu. Baba siyabonga ekuseni umuhle. Siyabonga Baba, akekho njenganawe, akekho ofana nawe. Baba sikunikeza udumo nasekuseni. Sithi amandla ubukhosi inkazimulo kungowakho. Namanje Baba siyabonga ukukhuluma kwakho nathi ngezwi lakho. Siyacela Nkosi egameni likaJesu ukuthi phinde uma nabo abesilisa bethu bamisa ubaqinise egameni likaJesu. Baba ngiyamelana na yonke imimoya namadimoni namandla obumnyama ongaphazamisa impilo yabo nevision yabo Nkosi oyibeke kubo egameni likaJesu. uNkulunkulu namandla ngiyathandaza nakulesi sikhathi ukuthi zonke izimpi ezanqoba oyise azinqotshwe namhlanje egameni likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga Baba, umuhle uthembekile njalo. Qhubeka Nkosi nokusinakekela ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Baba siyaphuma manje. Iba kanye nathi Nkosi, sigcina sihlenge sinakekele usibusisa sonke Baba ngabanye ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Amen.